Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Semkhosini ke ka3 days wokubonga uNkulunkulu. Konke asenzele khona ngephasika siyambonga, siyamdumisa. Kodwa kasizukhuluma ngomkhosi. Asizukhuluma ngomkhosi, bengigcizelela nje ukuthi abantu bazi baqonde ukuthi sisemkhosini ngoba nakho umkhuleko asiwutholanga. Umkhuleko ke womkhosi sizowuthola manje. Sizowuthola manje umkhuleko womkhosi njengoba siqala inkonzo. Kukhona abantu phela abangazilaleli inkonzo. Kodwa bathanda ukwenza izinto ezenziwe ekhaya leso. Babuka isihloko sithi umkhuleko womkhosi. Hawu kungena emkhosini nama ngingene. Hawu kungena emkhosini nama ngingene. Abayilaleli inkonzo. Ngikhuluma enkonzweni izolo sizongena emkhosini. Nomkhuleko wokungena emkhosini sizowuthola enkonzweni. Uyozwa ke sebephaphama bethi mina bengazi semkhosini. Kanti uyaziceba ukuthi inkonzo akasayilaleli. Mayi babo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Ngaphandle ke kokuchitha isikhathi ake sikhulekele inkonzo, sikhulekele umkhosi. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo ukuba Nkosi usifake kulomkhosi wokubonga, ngoba uma singabongi sisho ukuthi sizenzele thina ngokwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu. Kodwa masibonga Nkosi sinika wena udumo ukuthi thina besingekwenze okwenzekile. Thina asinamandla okwenza utho. Sinikeza wena udumo njengoba ushilo Nkosi kuMahube 1:15 verse 1 wathi udumo lwakho ngeke ulucazelane nomuntu. Naku Isaiah 42 verse 8 udumo lwakho ulucazelane nomuntu. Ingakho ke siza kuwe Nkosi sikubonga kulomkhosi. Yiba kanye nathi ke kulomkhosi ka3 days uqinisa abantu Nkosi abangenile. Labo abalalela wena, labo abalalela inkonzo zakho. Baqinise Nkosi siyacela ubapha amandla singawubuka njengomkhosi omfushane kanti khona abantu abazochitha. Khona abantu abazogcina bengawufezanga wona lo 3 days. Babusiseke bonke Nkosi. Uphendule umkhuleko wethu wokubonga, ubusise kube yilowo naloyo. Uyayazi inkinga yakhe, uyakwazi akakudingayo. Ingakho Nkosi siza kuwe sibonga ngoba siyazi ukuthi uma sibonga siyavela ebusweni bakho bese ubuka isidingo salona loyo bongayo bese uyasigcwalisa. Yenza kanjalo ke Nkosi, yenza izwi lakho ugcwalise ukulangazela komuntu nomuntu ngokuhle. Siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Sibamukela ke nalabo abasanda ukungena, abanye bangene namhlanje, abanye bangena izolo. Siyabamukela. Babusise Nkosi bakuthole lokho abakufunayo. Babusise uNkulunkulu wami ukuba benze njengoba wena ufisa. Kwenziwe intando yakho ngoba wenza intando yakho uyena ozongena ezulwini. Kodwa wenze yakhe uyena ozongena kwelakhe izulu elisihogo. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu nomusa. Yiba nathi nakule nkonzo manje ukhuluma uzambule lapho sisabuka ukukholwa okungenayo imisebenzi, ukukholwa okufile. Siyabonga sinika wena udumo. Thatha udumo lwakho uNkulunkulu wami. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele benguqileka ngazi wena ubuguqeleni. Siyaguqa thina masithandaza. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ukuba phinda sihlanganise ngalendlela. Masithi ke uJesu Kristu inkosi, nawe kufanele usho njalo isivumo lesa kusona isiqubulo esisithola kwabaseFilip chapter 2 verse 11. Mawufuna ukuluzwa kahle udaba, qala lapha ku verse 9. Uzoluza udaba. Igama elibhalwe ngama capital letters
uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu. Siqhubeka ke nenkonzo yethu, sizofunda izwi lomgogodla Mark chapter 11 verse 24 uthi ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nakho konke nicelayo kholwani. Indaba isekukholweni, prayer and faith. Ukukhuleka nokukholwa, prayer and faith. Ngoba umkhuleko ongenakho ukukholwa awuphendulwa. Ukukholwa okungenawo umkhuleko kufile, ngoba kuxhuma ngomkhuleko. Ukukholwa kuxhume enkosini uJesu eyasithenga ngegazi layo. So you have to be connected. Ngoba njengoba nje unefone, uma ungenayo i-airtime noma ungenalo idatha, you cannot connect. So ke si-connecta ngokukholwa noNkulunkulu. Uma ungenakho ukukholwa uyithandazela ukhuleka udwadwa nje. Ingakho uMahebheru chapter 11 verse 6 ethi ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Kodwa okholwayo oza kuye umele ukukholwa ukuthi ukhona, number 1. Number 2, ungumvuzi walabo abamfunayo. That is faith. Kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ukholwa ukuthi uyabavuza abamfunayo. That is faith. So ngaphandle kokukholwa ukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. So ke ziyahambisana lezi zinto. Ngomkhuleko udinga ukukholwa ukuze uxhumane naye. Uma ukhuleka ungenakho ukukholwa akukusizi lokho ukukhuleka. Ngakho-ke sidinga ukuthi sikholwe bese siyakhuleka. Mase sikhuleka bese siyakholwa futhi ukuthi sesinakho. Ake ngiqhubekele ezwini-ke ebesibhizi ngalizolo ekaJakobe incwadi chapter 2 sikhuluma-ke ngokukholwa. Ngizoqala nje ngifunde kuverse 4 ngize ngiqale-ke ukukhuluma sesiqala uverse 20. Ngiyakhumbuzisa nje. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethu nokukholwa kepha engenayo umsebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho umunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe. Kepha ningabaphi lokho okudinga umzimba, lokhu kusizani na? Verse number 17, kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo umsebenzi kufile ngokwakho. Verse number 18, kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemsebenzi, ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle ngoba namadimoni ayakholwa athuthumele. Hayi-ke ngithanda ngizosho lutho ngalamavesi besikhumbuzisana ngoba sisuka lapho sesiya kuverse 20. Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Uyathanda ukuyiqonda leyo nto. Verse 21, u-Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakho Isaka e-altare na? Wayengalungisiswa ngemisebenzi. Uma uyithatha indaba ka-Abraham kufikizwe siqala nje ichapter ithi uNkulunkulu uvivinya u-Abraham, wayemvivinya. Sekuthiwa-ke thatha indodana yakhe yodwa uhambe uyoyenza umhlatshelo uyoyinikela. Wawungakwenza yini wena lokho? Kwaba umsebenzi. Walungisisa u-Abraham ngalokho. Lathizwe sengiyabona ukuthi uyakholwa. Sengiyabona ukuthi uyangithanda. Esephakamisa umbese esethe inqume indodana yakhe ukuze ayishise. Bheka kwaba nenqama ehlane eduze ibhajiwe, kwathiwa thatha inqama uyifake esikhundleni sendodana yakho. Lathizwe ezulwini sengiyabona manje. Sengiyabona manje. Yabona kunezikhathi ezivivinywa ngazo. Lezo khathi ezivivinywa ngazo sekufuna ukubonakala ukukholwa kwethu. Abraham wathola igama lokuthi ungubaba wabakholwayo ngoba wakholwa. And indaba kaAbraham ijulile. Esakhishwa lapha yakubo
ufika izwi lithi Abraham phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni zakho, phuma endlini kayihlo, uye endaweni engiyakukhombisa yona. Wena ungavela u-acte nje ezwini ivoice, ungamboni umuntu ohamba naleyo voice, uvela na uphume nje uhambe. Kukhombisa ukukholwa ka-Abraham. Yingakho izwi lenkosi lithi ngaphandle kokukholwa kukho kumthokozisa uNkulunkulu. So kunezinto esingazitholi ngoba sikholwa. Kunemkhuleko yethu engaphendulwa ngoba ukukholwa kwethu kuncane, uNkulunkulu akumenelisi ngoba uthokozisa ukukholwa. Mawufunda uLuka 17 verse 5 lithi izwi lenkosi, abafundi bathi, Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Umkhuleko odinga umzalwane nomzalwana ukhuleke wokucela kwandisa ukukholwa ngoba kunezinto ezisilahlekelayo ngenxa yokungakholwa. Ngeshwa asizazi, ezinye uyazazi, ngenxa yokungakholwa ungawutholi umsebenzi uthandaze kahle. Ngenxa yokungawukholwa ungawutholi uNSFAS ubuthandazile ngoba ukholwa. Ngenxa yokungakholwa ungayitholi isikole, ungayitholi ivarsity, ungatholi izinto ofuna ukuzithole ngoba ukholwa. Kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Asho njalo amaHebheru 11 verse 6. Kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Okwesibili bese ukholwa ukuthi ungumvuzi walabo, the rewarder of those who seek him. Ungumvuzi walabo abamfunayo. Uyamfuna yini wena? Mfuna uJehova esenokutholwa, Isaiah 55, umbize seseduze. Omubi ashiya indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi. Amfuna uJehova. Mfune esenokutholwa. Hayi mfuna, msumfuna ngoba usuxakekile. Ngoba usuxakekile usunhliziyo mbili. Ithenye kodwa uthi ukhona ngempela uyangizwa. Uxolo kanti uIsaiah 59 ukubeka kucaca. Isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa. Nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Ububi nje, nansi iproblem. Ububi obusahlukanisa noNkulunkulu. So udinga ukukholwa. Ngoba mawusukholwa uzoyithola into oyifunayo. Kholwa inkosi uJesu khona uzoyithola into oyifunayo. Washo njalo Paul noSila betshela umgcini ziboshwa bathi kholwa inkosi uJesu khona wena nomuzi wakho uzosindiswa. Uyakholwa na? Uthi ku verse 20, kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakho Isaka e-altare na? Wayelungisiswa ngoba walithola lapha igama elithi unguyise wabakholwayo. Verse 22, uyabona ukuthi ukukholwa kusebenza kanye nemisebenzi yakhe nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Ukukholwa kuyapheleliswa ngemisebenzi. Kade lokhu ngiyibalekela lento kuyisho. Kanti nayizolo nasemavini adlule sisakhuluma ngale nkonzo. Kuyihlayanyana lona. Ngikwesinye ke isitolo. Ngiyothenga izinto zokwakha njengoba sakha siqhubeka nje noma seliphelile iphasika. So ke sekungibona omunye umfundisi ke. Lo mfundisi lo uthengela okheshiya nogadayo lapha eminyango nabanye abaseduze abasebenzi ubathengela bonke idrink 1111. Useyasuka omunye uyobiza umfundisi walesi sitolo. Umfundisi uyasebenza. Uyomfundisi. Uhlala uthi uyakholwa uzobona ukuthi umfundisi wenzani. Yambona ukuthi wenzani. Uthengela isitolo abasebenzi idrink. Wena nje wakwangiphana. Hawu, le ndoda imshintshele le ndoda le. Yabona, so ke angisho lapho ukuthi umfundisi wrong, engekho wrong uyiphakethe lakhe. Nalo wayithengela abantu iphakethe lakhe. Kodwa ngichaza ukuthi abantu bafuna izithelo. Abantu bafuna imisebenzi esupport ukukholwa. Uyakholwa na
wenza kahle namadimoni akholwa athuthumele. But sifuna ukukholwa kunemisebenzi. Kunayo nemisebenzi ukukholwa kwakho na. Unalo inozwelo ngabantu. Uyabazwela yini abantu ababhubhayo besihogweni? Uyafakaza yini ngoJesu kubona? Phela singebizelwe sonke ekushumayeleni. Kodwa kufanele ufakaze ngoJesu. Onendodana onobufakazi. Yini wena ungafakazi ngoJesu? Ugibele nje itekisi uhamba uzofela uyakhona. Awukazi usho lutho ngoJesu wakho. Hayi yamangalisa wena. Buso uthi uyamthanda uJesu. Uyamthanda ngendebe zomlomo kodwa umfuni ngoba ukukholwa kwakho akunayo imisebenzi. Sifuna ukubona imisebenzi. uJesu washo. Wathi niyobabona ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini emthonjeni wamanzi amnandi bese kukhiwa ababayo na? Kungakhiwa yini isithelo kungesona esihlahleni ngoba uthola isithelo saleso sihlahla. So kwenzeka kanjani umuntu ebize umntwana kaNkuluNkulu kodwa abe nolimi olubi? Ayibize umntwana kaNkuluNkulu yahleba. Azibize ngumntwana kaNkuluNkulu yamsola uNkuluNkulu ukuthi angidalelani nganje. Mina ngangifisa ukufana neNdiya ngixhuma inwele. Mina ngangifisa amashiya mame kanje wathwizile. Yayibona lonto. Mina ngifuna uba nodaka ebusweni ugaxa udaka. Omunye akasagqoki nokugqoka kahle. Uveza umzimba. Ayifuneki leyo nto ukuveza umzimba, uveza icleavage. Nabesilisa abanakho kwaba fama blue abampintshayo. Khona abesifazana abanenkinga athi mayihlangana nawe akasakwazi ngisho ukubuka umuntu obusweni. Uyayehlisa amehlo abuke ngezansi. Unenkinga ubanjwe izinkanuko. Wena unecala lokumlinga faka ibhluku elikumpintshayo. Usazophendula phambi kaNkuluNkulu. Usazozichaza phambi kaNkuluNkulu. Into ebuhlungu kunayo yonke. Uzothi usumile phambi kaNkuluNkulu ukhonjisa inqwaba yesifazane owalala nayo ngokuyikhuba, not physically, walala nayo yaba necrush nawe ngendlela owaziphatha kabi ngayo. Ngiyayibona le crush evele iqhamukele wena wazi lutho ugqoke kahle uhloniphekile. Ngikhuluma ngale crush edonswa uwe ngoba ugqoke kabi. Wena wesifazane ukhunjiswa amadoda alala nawe, uyahamba edrobheni lala nawe indoda ngoba ugqoke imfushane. Umzimba kaNkuluNkulu awumbozile. Sisazoma phambi kaNkuluNkulu. Liyeza usuku luvutha njengeziko. Usho njalo uMalaki chapter 4 verse 1. Hamba uyofunda Malaki chapter 4 verse 1. Incwadi yokugcina eTestamenteni elidala. Luyeza usuku usazoma phambi kaNkuluNkulu. Ngakho-ke kusibiza ukuthi siwuhloniphe umzimba kaNkuluNkulu. Kusibiza ukuthi singawuhlobisi yena engawuhlobisanga. Kahlehle usola yena ukuthi wakwenzelani wanje. Usola yena wakwenzelani angakufaka insimbi endlebeni, ubhole indlebe. Awuzalwanga unendlebe ezibholiwe. Isono leso unendlebe ezibholiwe wena. Bholelwa amacici. Isono sonke leso. Ngakho-ke bafowethu masifuna ukuya ezulwini uthi uJesu John 7:38 kholwa njengokusho kwembhalo ukuze eswini sakho kugobhoze imfula yamanzi aphilayo. Asikholwa njengokuthanda kwethu. Asikholwa nanoma kanjani. Kodwa sifunde imbhalo which is the Bible. Senze izwi. Alilula-ke izwi. Uyamdinga uNkulunkulu akusiza akulekelele. Kodwa kuze akusiza akulekelele vuma izono zakho. Ziyavunywa izono. Hayi-ke lapho no compromise. Ziyavunywa izono kusukela uqala wentshontsha ushukela uneminyaka ewu4. Ntshontsha ushukela, ntshontsha ukudla, ukufihla, ntshontsha ukudla kumboziwe kasibanibani. Uzivuma nini leso sono? Wathi ukukhula lapho wadlala amacashelana nomfowenu nabazala bakho noma namantombazana amanye wafunda ukulala faka usathane lapho. Uzivuma nini lesono sakho? Ziyavunywa izono. Sho njalo u1 John chapter 3 verse 3. Bonke abanethemba elinjalo bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Ithemba elinjalo elithini? Elithi siyofana naye. Uverse 2 loyo uthi siyofana naye. Mawunethemba lokufana naye
cleanse yourself, zigeze. Lelo-ke mina ivangeli engiliphethe lokuvuma izono, uhlukane naso. Lisho njalo laphaya kuZaga 28:13, ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa uwuthola ngokushiya isono, awutholi ngokusivuma. Ufane nenje ehlanza ubuhlanzi ibuyele kubona, ufane nengulube egeza igeze eqeda ibuyele odakeni. Lithi izwi lenkosi amaHebheru chapter 10:26 no-27, awusekho umnikelo uma sona ngamabomu. Awukho umnikelo ngesono uma wona ngamabomu, kuphela ukulindela umlilo wesabekayo uzoshisa amaphikankani. So vuma isono uhlukane naso, vuma isono uhambe uqonde uthi ngqo, ungabheki emuva, kuzokusiza. Hayi ngoba isihogo sikhona, sikhona isihogo. uJesu ubuya khona uthi ulapha kwisambulo 1 qala kuverse 17 uthi ngingokuqala nokugcina, ngangifile ngiyaphila, kodwa ngivuke ngabuya nehluthulelo zokufa nezeHades. So iHades ikhona, isihogo sikhona, futhi yena uqobo uJesu indlela neqiniso nokuphila. Uthi akekho yakubaba wakhe ngaphandle kwakhe. So akukho ukujika le nale uzenzisa uthi akholwa ungakholwa, ube wenza izinto ezingafanele. Yenza izinto ezifanele. Musuzihlobisa uzenza isihlahla sikaKhisimusi uNkulunkulu engakuhlonibisanga. Uzihlobisela bani? Amadoda azolala nawe-ke spiritually engazange akuthinte. Uyafika ngalezulwini unuka phu. La madoda ade lokhu ekungcolisa ekuchithela kuwe, uyanuka phu kwelikamoya. Ingakho-ke kufanele uhlonipheke, kungezi noma ubani umfana nje ukwazi ukuwela noma indoda izokuwela. Ufana netoilet, yalazi itoilet. Hayi mina ngibona ngathi awulazi itoilet. Yabo lelo mgodi uthi uma ungena kubhuza impukane, musukuba ngowesifazane ukubhuzelwa izimpukane. Yilo mfana uyashela, yile nsizwa uyashela, yilo baba oshadile uyashela, bonke nje bayashela, ubhuza impukane nje wena. Awuhloniphekile, awunasithunzi. Awuhlonipheke ube nesithunzi. Insizwa icabange kabili kathathu ngaphambi approach ngenxa yokuthi unenkazimulo kaNkulunkulu. Ilelo-ke ivangeli esiliphethe ekhaya lezwi. Ngiyalazi ukuthi liyashisa. Yabona emva kwale nkonzo khona bazophuma ngoba libashisile, liyashisa. Kodwa manje ngizolikhuluma mina iqiniso ngoba ngiyena umfundisi wemali. Hayi anginandaba ukuthi abantu baningi noma bancane banele laba abangapheka 10,000. Anginandaba, kodwa ngizokutshela iqiniso ngoba nami ngisazobuzwa athi uNkulunkulu wayigodla inkemba yakhe egazini. Awulikhulumanga iqiniso, wabayeka abantu ezonweni. Uthi uJeremiah 48:10, makaqalekiswe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. So angisoze nginganaki. Phinde khona kulelo verse lithi makaqalekiswe ogodla inkemba yakhe egazini. So ngeke ngigodla inkemba yami. Lokhu umoya ongcwele ade ngikusho manje ngizokusho nje ngaphandle kokwesaba, ngaphandle kokuchema. Hayi engeke ngizokusho nje. Isono uNkulunkulu akasifuni. Hlukana nesono, hlukana nokungcola. Siphila ivangeli elingcwele la. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande uthi asithandaze siguqe bese siyayivala inkonzo yethu. Ngibonga ukuthi ungilalelile namhlanje, wezwa lezi indaba oyizwile. Ngeke uzilandulele ngosuku lokugcina. Uthi uJesu kuJohn chapter 12:48, ngeke ngisakwahlulela, kodwa izwi engilikhulume kuwe lizokwahlulela. Mawungilalelise kahle bengicaphuna ngiphathelele ivesi ngiphathelele. Akukho ukukhulunywa uBaba uNsibande kahle hle. uBaba uNsibande ukhulumisa amavesi aseyaxoxa. Wena-ke hlala kuqinisa ikhanda, kodwa ngeke uzilandulele. Ngisho ungaphuma manje ekhaya lezwi, uphuma neve enyameni, kodwa kuzoqoqa ukuhlwa. Kungaqoqa usekuleli umbongo uNkulunkulu ngoba uzophenduka. Makungaqoqanga kuleli, kuyokuqoqela isihogweni kwelizayo. uJesu Kristu inkosi masikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke sesikuzwile.
Nkosi size sifana nendoda ehlakaniphileyo esithola kuMathewu 7 verse 23-24 ukuthola izwi alenze ufana nendoda ehlakaniphileyo yakhe indlu yakhe edwaleni. Nkulunkulu wami siyacela silekeleleke Nkosi siqhubeke nokuhamba ezimisweni zakho, siqhubeke nokwenza intando yakho. Busisa bonke abalalele njengamanje, kungabi bikhona munye ozilandulela phambi kobuso bakho. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi usebenzisele umzimba wami wakhuluma nami bengilalele. Siyakubonga uNkulunkulu nomusa, qhubeka-ke uwenze umsebenzi. Basizakala abantu ekhaya lezwi, basizakala abantu kule group. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sesifikile-ke emaphethelweni enkonzo yethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.